Pastor lo sibonga ithuba le number ke isebenzise ngoba uyimember noma kuzanikela kuphela so 95 kuphela on WhatsApp. Mr. Shezi la kule main pastor ngicela ukubuza la umpupha ngiwehlahleni kodwa ke ngiphuphelwa umuntu wasekhaya uthe esebabaza ukuwa kwami kwamemeza ke umama wasekhaya osewashona waqede wathula. Ubuphe wesihlahleni so ukuthi akachaza ukuthi ngoba ungawa esihlahleni uphinde uvuke usukume, ungawa esihlahleni kube nzima ukuvuka nokusukuma kuzoba nenyama eminingi angafani kodwa ke sibheke sizama. So one yenze uma uphupha ugibele esihlahleni kuba uphawu luphi ke uma usuwa lokho sekusho ukuthi kungenzeka uyaqwashiswa ngokuthi uqaphele futhi uqikelele ngoba kungenjalo uzobhekana nenkinga nokulahlekelwa isikhundla okukanye ukwehluleka emsebenzini wakho. 2 kwesinye isikhathi uma uphupha ugibele esihlahleni uphawu olubi uma uwa lusho kungenzeka kumele ushintshe ukwenza kungenjalo uzothotshiswa ngokuthi uhlangabezana nezilingo nezivinyo ezizodicela isithunzi noma ezodicela phansi isithunzi ziqede udumo nesasasa kanye nokuvelela nje emkhakheni wakho ngenxa yobudedengu. Yabo umuntu nje uma ezothotshiswa ezodunyazwa ukuthi ehlise esikhundleni noma kuphela udumo noma kuphela isasasa noma isithunzi sakhe sishone phansi uyalibona lephupho. U-Isaiah 17:4 ngalolu suku udumo lukaJakobe liyakudanjiswa kuphele ukukhuluphala emzimbeni wakhe azace. Kanti uJobe 19:9 ungikhumulile udumo lwami ususile umqhele ekhanda lami ungidilizile nxazonke sengimukile usiphulile ithemba lami yomuthi. 3 kwabanye uma uphupha ugibele esihlahleni kuwupha olubi uma uwa olusho kungenzeka usuke uzobanjwa ukugula noma kuzobanjwa umkhuhlane ungalindele. Amakhosi esibili chapter 1:2 u-Azahiya wawa eheleni lekamelo lakhe eliphezulu laseSamaria wagula wathuma izithunywa zakhe wathi kuzoke hamani nibuze kubali zebubi uNkulunkulu wase-Ekroni uma ngiyakusinda kulokugula kwami. Yabona kodwa kasibheke kanje nake. 4 futhi kumphupha ugibele esihlahleni uphawu oluhle uma uwa kodwa uvuke noma usukume. Lokhu kusho kungenzeka uzosinda uzolulama ngemuva ukubanjwa ukugula okanye uzophinde uzuze udumo lwakho uphinde udume uvelele noma uzophinde ubisele esikhundleni mawuthi athi ushisho esikhundleni noma mawuthi wahlala umsebenzi uzophinde uthole umsebenzi maduze. Futhi likhomba ukuthi uzoshayeka empilweni kodwa uzophinde futhi isimo sibe ngcono masinya. Amhubo 71:21 yandisa udumo lwami ubuye ungiduduze. Siyabonga besibheka la ukuphupha uwa esihlahleni nokuphupha umuntu ewe esihlahleni kuyafana.